Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to Fix Channel from here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngakhuluma ngoSbu Buthelezi ngesikhathi evele kwi-checkpoint la kwakhulunywa ngebhizinisi elihambe abanye balahlekelwa imali. Kuningi okwenzakalile and kuleya video ngifuna ukukhuluma iphutha ngangicasukile ngendlela engabona kuvela ngayo leya episode kaSbu Buthelezi kwi-checkpoint la engangilindele khona ukuthi kuzoba nendawo la athi uyaxolisa because amaphutha kumabhizinisi ayenzeka kodwa uzehlisa ngesinye isikhathi nakho kubalekile. So kuvelile ke manje ukuthi uzoyikhokha imali ngokubhala kwelinye lamaphepha. Anginaso isiqiniseko salokhu kodwa kuvezwe yiphepha, so angizuhlala ke phezulu kwakho ngingakuvezi because ngangade ngivezile ukuthi kwi-checkpoint kuvele udaba olukanje, kunabantu abathi balahlekelwe yimali. Akuveziwe ukuthi mhlambe uzobakhokhela kangakanani ngokwe-percent, kodwa kunephepha eselibhalile ukuthi uzimisele ngokuthi akhokhe imali zabanye o laba bathintekile ababe ama-victims ngenkathi ibhizinisi lingasahambi kahle. Kwaba khona-ke negroup yabazalwane esukumile yamsiza. Siyakushayela ihlombe lokho ukuthi bakhumbulane as abazalwane ukusizana, kodwa nale ndawo yokuthi siyaxolisa kulaba abathintekile abama-victims bengiyibona ibalulekile because abantu engababona lapha kwi-checkpoint kwakuwabantu abahlukumezekile kakhulu. Abanye babevula amafriji a-empty, kodwa-ke okuhle ukuthi kunamahlebezi ukuthi uSbu Buthelezi uzoyikhokha imali. Yilokho-ke engizokuphakamisa. Mase-ke sekunesiqiniseko ngizobuya futhi ngisho ukuthi hayi impela lolu daba kuyaveza ukuthi kuzoba njalo, imali izobuya noma-ke kungashiwongo i-percent. Bengidlulisa lokho ukuze lo ozothola le video engangiyisho ekuqaleni engathi hayibo le ntombazane ayisariphothi-ke manje ukuthi uzoyikhokha imali, shuthi uberiphotha lokho okubi kuphela. Cha, anginjalo, ngiwaveza omabili ama-side. Ngiyabonga kakhulu for your support. Please subscribe uma wethanda into engiyenzayo. I love you and appreciate you. Bye bye.